So sila lokhu sibheka imilayezo evelayo ngoba khumbula ukuthi kwasemandulo kwakunabantu ababiza ngezanusi abantu ababebona imibono eyifika kubo uNkulunkulu nezidalo zayixhumana nabo ukuletha imilayezo efanele iphephise abantu, ixwayise abantu, iqaphelise abantu noma inikeze abantu umhlahlandlela. So sibheka nje into enjalo ke imibono le eveli la komunye wabelaphi bendabuko okuyena kofutakisela ke kabanzi ngawo le milayezo. Namhlanje sibheka umlayezo wesibili awuphethe futhi mkhulu kunjani? Yebo ngiyaphila kunjani kahlala? No, siyaphila. Imuphi umlayezo uphathele isizwe nobona ubalekile ukuthi ungawugcini kwena kodwa undlulise ukuthi ufinyelele ebantwini njengoba wena usufikile kuwe? Okay, ngizoyenza the way engiyambulelwe ngakhona. Ngiqale kuzwa ngomnuko isimele. Abantu ngiyazi ukuthi abanye bazosho ukuthi isimeli kanjani. Qale kwazi isimeli. Ukuthi kunuka abantu abashonile. So mengisabuza ngalesi simeli kuvele kuzambuleleke khona kukodwa ngoba umsebenzi kaNkulunkulu uyazi ukuthi uyambula ngayiphi indlela. Uyayizwa leyo nto. Ngisasho ukuthi yebo ngiyeza ukuthi kunuka yebo abantu abashonile. But sengifuna ukwazi ukuthi why abakunuka abantu abashonile. Kwabuya kuphi ku vision. Ngamehlo kube isibuko kuyena uthi no vele bakhona abantu abazoshona. Exolisa ukusho kanjalo. Angiqondanga ukuthusa abantu noma ngisho kanjalo. Yebo bakhona abantu abazoshona. Ayisho ukuthi okay ababezoshona bazobebulawa yini. Basho ukuthi isenzo into eziyakhiwayo. Uyaphekwa njengoba sikhuluma. Kuyaphekwa njengoba sikhuluma. Kuyaphekwa njengoba sikhuluma nje into ephekiwe. Kodwa sebeyazi futhi nokuthi into yakhona iyaqala nini ngoba into eziningi ziphekwa emkhathini. Ngoba abantu ngizosho ukuthi abantu ngisho abamthetho mangithi abamthetho ngisho khona i-government konke not into yesintu. Yayizwa leyo nto. Inkinga yabo basebenzisana nalabo omkhathi. Yebo iningi labo lisebenzisana nalabo omkhathi. Umbuso wobumnyama. Umbuso wobumnyama ngasho kanjalo. Basebenzisana nale mbuso wobumnyama. So into ezoyenzeka into engizuse kakhulu ubuhlungu ngalento njobe bengitshela ukuthi ngizwe ukunuka. Bezwa ngizwe kunuka kodwa abantu abashona mangithi ngiyambulelwa abantu vele basazoshona kakhulu. Abantu bakhona bashona bebulawa yini? Babulawa ngamanzi. Amanzi abantu bazocabanga ukuthi amanzi ama-floods cha angikhulumi ngama-floods. Ngikhuluma amanzi kuwonke wonke umuntu ozophuza amanzi from impompi khona isakhiwo lesi bazofuna ukufaka ipoison kahle but ipoison ebuye emkhathini ngoba basebenzisana nabaphi nalabo baphethe ini umbuso. Uyangizwa kahle? So into abayenzayo lapha bazofaka khona into le bazofaka emanzini. Amanzi aphuzwa kakhulu abantu abamnyama. Ikakhulu abantu abamnyama ngoba bafuna angazi ukuthi bafuna ukuhafula abantu abamnyama ngoba bayazi ukuthi abantu abamnyama ba strong and abantu abamnyama bazi ukuthi ba strong. Yayizwa leyo nto abazi ukuthi ba strong abantu abamnyama kodwa abantu abamnyama ba strong ngokwabo. Ba strong. Bayisizwe sikhethiwe sikaNkulunkulu. Esikhethiwe special. So bona thina sesidukiswa yini yilento esezenzakala manje njenge technology nani kodwa ke kulokhu engithi emanzini abantu abaningi bazoshona yebo iqiniso but ekushoneni kwabo esibhedlela noma ngisho kuphi angazi ukuthi kubodokotela noma kuphi kulomhlaba bazosho ukuthi ngesinye isifo angeke besibize ngale sifo angeke bebize ngale ipoison le cause yayizwa kuthiwe i-poisoning water poisoning or kuthiwe kungcoliswa amanzi kuzoba negama elizosetshenziswa. Kuzoba negama elizosetshenziswa and lelo gama mangaze lisetshenzisiwe bazosho ukuthi abantu njengoba amagama esilungu azokuba maningi vele lizovumbuka igama just lesilungu besho ukuthi hayi lemkhuhlane le yilokhu kodwa ke kungayisiyilokho ngoba bafuna ukuhafula abantu abamnyama especially abe South Africa. Ngoba lento
angiqondanga ukuthusa abantu lento izoyenza ukuthi wonke umuntu we-South Africa noma ongasuwe e-South Africa basazobaleka e-South Africa futhi sisazobaleka iningi labo abazofuna ukusurvive angithi yinto le yeah ngoba okuya ngami nje noma ngolwazi lwami benzosho ukuthi inkosi noma izinduna uqala ukugubha amabhoholo yayizwa leyo amabhoholo kwenzela ukuthi lento mayiqala bakwazi ukuvikeleka bethola amanzi bengasaphuzi la amanzi abuya kuthephu la from empompini bephuze amanzi from ibhohole straight yayizwa leyo nto ngoba bazosho ukuthi umkhuhlane ethize nekuthize kanti cha abantu bazobefa yabona njenge COVID-19 ukuthi abantu babe lokho beshona besho ukuthi asokungena umkhuhlane okanje but wona angeke bekhuluma ukuthi water poison angithi into abayenzayo vele bayenza especially for leyo nto bayazi ukuthi bayenzela ini but manje into enzwisa kakhulu ubuhlungu ngoba iaim yabo ikuba sebantwini abamnyama kakhulu yayizwa leyo nto and especially abantu bakuphi abala eMzansi yayizwa leyo nto yeah so kuyo wonke umuntu and ama-sign ukuthi abantu bebona ukuthi lento isiqalile noma lento sokuyiyo leya nto ngixolisa kakhulu ukusho kuleyo nto abantu bazobona ngabanye ukushona kwabanye abantu kodwa sizovimba before abantu beshone kakhulu kwamele abantu bebaleke abanye banga emakhaya bephuza amanzi from borehole emfula usho kahle emfula borehole hayi lapho empompini ngoba uzosho ukuthi kusegoli kuphela kanti batshale kuphi batshale yonke indawo and angeke beyikhuluma abantu babe busy kugulwa abantu kugula le nale becabanga ukuthi into kusho khona infection ungathintana nomuntu noma ungahlangana nomuntu noma ungadla nomuntu infection kanti cha ila amanzi uzosuka lapho uyaphuza lapha into yakhona every time so abantu abaningi bazoshoniswa yilawo amanzi so isixhoso sami ebantwini ukuthi once mawuqala abantu sokushona kakhulu abantu bethu kunomkhuhlane ongenile abantu bayeke ukuphuza amanzi empompo oyona ndlela abayisebenzisa nje abaphuma so niyezwa ke ngane zakwethu isiprophet osithi impi ibhekene nomuntu omnyama umuntu omnyama okulisana naye la kuzoqala into eyisifo kodwa ezobe iqala emanzini kodwa ngeke ibizwe ngesifo samanzi izobizwa ngelinye igama kodwa kuzuphephe abantu abaqale kumanje belungisa ama-boreholes abanama-boreholes abaneziphethu abaqale belungisa iziphethu zabo bezakhe kahle ukuze bebe namanzi abazowalanda kuyiphethu kuma-boreholes noma emifuleni yangakubo yayibona so ilowo umlayezo ondluliselwa kubantu bazosinda kanjalo nje abantu akukho kunye okungabasindisa ikho into ebezobasindisa abantu mabesancike kumanzi abahlinzekwa ku-government kunobungozi bazophela abantu kunjalo kumlayezo nami nje sengakusho lokhu 2021 wafika kimi umbono nami la khona ngangikhonjiswa khona kodwa kuyinto eqhamuka overseas iza nalo moya nalo walamanzi azocontaminate angcolisa ukuthi abantu abamnyama bethi mabephuza lamanzi bese bayalimala waba khona lo mono kodwa kwaku 2021 imuvela kimi kodwa ke ngiyophila mina ngisiwumprofit angisiyisani uSimon so azange ngibone i-deadline ukuthi into izofika nini kodwa masuyisho wena futhi into ekukhombisa ukuthi mhlawumbe lokhu iyasondela i-deadline yakho ilokhu iyasondela i-deadline yakho ngoba kimi kwavela ukuthi hayi kahle kwakufuneka abantu befuna ukubabulala abantu kwabona ukuthi abakhona ukubabulala abantu ngalendlela ababeyihlelile kwase kubheka ukuthi hayi uma bebaleka ngapha asibathole emanzini ngoba amanzi kuyinto yokuphila so kwazi babamba khona so yayivele kanjalo ngo-2021 so njengoba usuyiveza manje sengiyakhumbula hayi manje phile into serious ngempela siyabonga kakhulu ke la ilento leyo nje abantu bakithi abantu abahlala emakhaya abayilungisela ama-boreholes nabahlala emalokishini abayilungisela ama-boreholes abaneziphethu ngasendaweni zangakubo abaqale beyigubhe bezakhe ngoba asazi usuku nehora lalombono ukuthi izoqala nini kodwa into ezogcina yenzakalile siyabonga